Ezamba phambili indaba namuhla iDA ayikabi nayo ezogadla ngaye eThekwini. Ezabagijima izimiselo ukuthuthukisa abesifazana kanti inkolo kayizile ukuzocosha amasiko abantu. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka nginabesilo. Sanibonani. Umholi weqembu leDemocratic Alliance iDA kuzwelonke uJohn Steenhuisen uthi okwamanje abakabe nayo umuntu abazofolosa ngaye kwesokuba ngemeya yomkhandlu weTheku njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni basemakhaya oluzokuba ngenyanga ezayo noma ekuqaleni kaLwezi kulonyaka. uSteenhuisen usho lokho engxoxweni ekhethekile neziko leindaba eThekwini ngesikhathi bethula uhlelo lokufaka ingqwembe zikazwelonke zokuncanca amavoti njengengxenye yamalungiselelo okhetho. Noma lingakacaci usuku okuzosingathwa ngayo ukhetho lohulumeni basekhaya, kodwa iqembu iDemocratic Alliance okuyi-DA kafushane namuhla yethule uhlelo lokufakwa kwezingqwembe ngenhloso yokuveza ukuthi sikulungele kangakanani ukuba yingxenye yokhetho kuzona zonke izifundazwe. Ukwethula kwalezi ngqwembe enkabeni yedolobha iTheku bekuhambisana nesiqubulo sithi iDA yenza izinto zenzeke, okuyinto leli qembu elithele izongena ngayo ebantwini ukunxenxa ukuthi babavotele. Ekhuluma nabezindaba umholi waleli qembu uJohn Steenhuisen uveza ukuthi bayakholelwa ekutheni ukuvula kwethuba lesibili lokulethwa kwamagama abantu abazomela amaqembu okhethweni lokho inhlangano yengamelo zokhetho ku-IEC ikwenzele ukusiza inhlangano ebusayo emva kokubhekana nezinselelo zongahambisi ngesikhathi kwabanye umasipala. Glenn Mashinini's contorted himself like a pretzel to help the ANC and has now made another decision that we should open the candidate list. How do you oppose something in court one day and then go do something completely opposite the next day? I think we've seen what's happened in South Africa, and it's come out very clear in the Zondo Commission. If the ANC's Cadre Deployment Committee can be sitting around a table deciding who goes to sit on the Concourt as a judge, who gets deployed as a Chief Justice in high courts, who gets appointed as magistrates, then I think we need to ask ourselves, is the IEC also being subject to cadre deployment? And are people there in the interests of independent, free and fair elections? Or are they there to serve the interests of the governing party that made sure that they were deployed there? Lomholi uphinde waveza ukuthi kumasipala iTheku kanye nabanye ababili bazoqinisekisa ukuthi baqhubha umkhankaso wokuthola amawadi amaningi bese kuyima bekhetha ozothatha isikhundla sobumeya emva kokuthola amavoti. But the approach that we've adopted in eThekwini and Mangaung and Buffalo City, all other metros, is that we're going to focus on what we did in the last election in eThekwini, is winning wards off the ANC. And so we're adopting a ground-based approach here, and if we're successful in becoming the biggest party, we will put forward a mayoral candidate at the council meeting. If we're not, we'll obviously enter into coalition talks with other parties who share our values and principles. Ephendula umbuzo wabezindaba ngodaba lokunika ushole kwaloyo ngumengameli umnomzana uJacob Zuma uveza ukuthi bazofaka isicelo sokuthi banikwe wonke umbiko womnyango wezobulungiswa kanye nohlelo olusetshenzisiwe oluzoholela ekutheni kuthathwe lesi sinqumo ngoba bona bakholelwa ukuthi ayilandelwanga imigudu efanele. It is my information that in fact the Medical Parole Independent Board did not support a medical parole, but that was overridden by Mr. Arthur Fraser. That is the information that I have to hand. And we need to go to court to make sure that if that has been the case, there's an explanation and a record of decision about why that is the case. Kanti leli qembu kulindeleke ukuthi lethule umqingo walo wezothembiso phecelezi imanifesto mhla zingama-25 kuyona lenyanga. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseThekwini. Lo lisekela lenhlangano yengamelo zokugijima kwaZulu Natal uMandla Mngomezulu uthi baneyinhlelo ezinqala ezibhekiswe ukuthuthukiseni abagijimi besifazana okweleka Mthaniya njengoba ziningi ingqinamba ababhekana nazo eholele ekutheni sibesincane kakhulu isibalo sabavelela abavela kulesifundazwe. Udlakadle usho kanjena ngesikhathi ke kuqhubeka umqhudelwano onobiza ngePrince Mangosuthu Buthelezi Ultra Marathon enquthu maphakathi nalesifundazwe. Ucwaningo lwenziwe inhlangano yengamelo zokusubatha esifundazweni kwaZulu Natal iKZN Athletics luveze okungezinye zezinto eziyimbangela yokucula kwabesifazane emkhakheni wezokusubatha. Lokhu kudalulwe olisekela lowengamele lenhlangano uMandla Mngomezulu ngesikhathi kuqhubeka umqhudelwano iPrince Mangosuthu Buthelezi Ultra Marathon. Silahlekelwa iyouth eningi between 16 years na ku20 years. Mabese la ezikoleni, mabeqeda esikoleni abantu besifazane kwezogijima bayalahleka ngenxa
ngenxa yengqinamba ezithile ukuthi mhlawumbe abazali bayahluleka ukubasupporta ngenxa ukuthi basuke sebesabela ukuthi ingane yabo isihamba yodwa isikwi stage isiyi teenager isihamba indawo nani ingamonitor umuntu. So izinto esifuna ukuyibheka zonke lezo ingqindama evimbela abantu besifazana nanokuthi ke siyazi ukuthi eSouth Africa isafety issue. So abanye abantu besifazana bakwazi ukujima kahle ekseni kusemnyama ngo5 noma ntambama mase kuqala ukuhwalala bayashayeka compared to abantu besilisa. So kunaleyo disadvantage ekhona entsheni yethu esimanje kubantu besifazana. So izo zonke izinto esesinothile lezo ke esifuna ukuthi ilunge njengekwaZulu Natal Athletics so that likhulu izinga labagijimi kubantu besifazana. Umgomezulu uthi ndakuba likhona indaweni zasemakhaya ziningi-ke ingqinamba eyinqinda abasubathi kanye-ke nesasasa entsheni yakulezi indawo. Okunye ke esibonayo ukuthi kuyi-challenge komasipala abaningi. One ukuthi i-budget, two ukuthi omasipala abaningi basebenzele indaweni ezisemakhaya la abasubathi khona noma bekuthanda ezokugijima kodwa uthola ukuthi bagcina sebe-prioritize into ezesheshe ingenise imali ephaketheni ukuze akwazi ukondla umndeni wakhe. So ezinye zonke zeyingqinamba lezo ke sifuna ukuthi sibonisane kuzo nemikhandlo eminingi ukuze sikwazi ukuthi isport nje sibe into eyichoice kumuntu omusha hayi ukuthi aye kusona ngoba engena option noma mhlambe ukuthi agcine engasayanga kusona ngoba nakho ukuthi asimbekele ibhodo eziko. Lo mqhudelwano osekungokwesibili usingathwa ubusuke enquthu uphikelele dande okuqaphelekile ngawo ubuquketha abagijima abanohlonze njengoba bebebalelwa ema-25 abasubathi abanohlonze kubalwa phakathi nosenqobe i-Congress Marathon ikhawe iningi uBongumusa Mthembu nabanye. Kulonyaka onqobe kwabesilisa uNkosikhona Mhlakwane ophula irecord langomqhudelwano odlule kanye-ke noLoveness Mudziva onqobe kwabesifazane nobe sekungokwesibili eunqoba. Abadla ubhedu bakhale bemuka nesamba sika 100,000 wamarandi. Mesobheka nje izingqinamba esihlangabezane nazo noma engihlangabezane nazo ezomgijima singasitha njena ifield noma sithi ama-athletes kade ela ezoparticipate kulomjaho lona abantu ngempela abanamava abantu sebenqobe kakhulu imjaho eminingi ukukha nje phezulu sokhumbula insidiso phakathi umfowethu obubuye nje unombolo 2 usenqobe imjaho eminingi la eSouth Africa uBongumusa Mthembu omunye wabasubathi kade belindelekile ukuthi njena babe ingxenye namhlanje. Mina ezuNkosikhona Mhlakwane nami ngomunye wabo kade ebheki ukuthi njena ngonqoba umjaho. So kukodwa lokho kukhombisa ukuthi njena umjaho busikade useqopheleni eliphezulu. Changing my life a lot because I'm not working anymore. I just concentrate about running only. That is my life. So without training hard, I can't survive for the races. That's why it's hard for the ladies to win the races because supposed to stay strong, supposed to sleep at the road, stay at the road, eat road. Umntwana kaphinda angene uhalalisele kakhulu abawinile. Endabeni ziwanikheZile NTV kubika uNtombi Khona Mvubu eDandi. Njengoba inyanga kaMandulo kunye ukukhuthaza abantu kuba bazigqaje ngemvelaphi nangamasiko abo, umprofethi webandla laseStenge enyakatho yaKwaZulu Natal uSibusiso Luthuli uthi akukhona kanci lapho khona inkolo iphambana khona nesiko kanjalo nemvelaphi yomuntu. uLuthuli udumengele kaMagejageja uthi ngisho indodana yomuntu uJesu Kristu imbala wenzelwe isiko lakaJuda ngenkathi ezelwe, ngakho ke isuka idukisa inkolo ethu umuntu makalahle isiko kanjalo nemvelaphi yakhe. Inyanga uMandulo eNingizimu Afrika yahlonzwa njengenyanga ukuthi abantu bazigqaje baphinde baqhakambise imvelaphi yamasiko nesintu sakubo. Kule minyaka ke edlule bekuthi makubungazwa ke lenyanga eindaweni ezahlukene kuhlanganyela inhlanga ngokwehlukana kwazo ziviliyele ikhombise ubunye nangemvunulo nokuziqhenya nje nokuyigqaja ngamasiko azo. Kepha ke kusukela kwaPetu kuKhuvethe kakusenzeki lokhu. Umprofeti webandla Arena of Liberty Synagogue eStenge enyakatho yaKwaZulu Natal kepha odabuka kwamaphumulo uMagejageja Luthuli uthi abantu abangaduma amakhanda ngenkolo bese bekhohlwa ngokwakubo. Akekho umuntu ongakholelwa kubantu abangasekho, akekho ngisho yedwa emhlabeni. Kuya ngokuthi ukholelwa kwabakini noma kulabo abalethwa belungu bazosimpose ngayo beBhayibheli. Kukhona umuntu othi akakholelwa kubantu bakubo kodwa uthi mayithandaza ethi may the God of David. Ubani uDavid? Ngoba uDavid ufile usethuneni naye njengobaba omkhulu wakhe.
so nguyona umKristu ngempela ngiyakholelwa enkolweni yobuKristu ngoba ngimemukela uJesu njengenkosi nemsindisi umehluko wami nalabo abanye abafuthi ukuthi bona bayabathanda abantu abangasekho ongasibona bakubo bathanda oPetru bathanda oJohn ngoba bonke labo John besemathuneni nabo mina ngithanda bakithi ngikholelwa ukuthi uPetru ngeke alungise inkinga zakaLithula akaze afike uPetru kaLithula. uMadlanduna uthi sekuyisikhathi manje sokuthi ke zibuye emasisweni abantu bazi ngemvelaphi yabo. Asibuyele emasisweni kuyolunga mhla sabuyele empandeni zethu saphucwa impande konakala ngeimpande masifuna umhlaba siqale sibuka ukuthi wathathwa kanjani siyothola ukuthi abantu abasiphuca umhlaba bafika bephethe iBhayibheli iyiphi inkolo esasikholwa kuyona bengakafiki ba introduce iBhayibheli ngoba uNkulunkulu akahlala eBhayibhelini uNkulunkulu ukhona kubantu uhlala kuthina ngizothi mhla salungisa impande zethu kuyolunga uNkulunkulu akhulume kithi ngendlela yethu yobaba omkhulu njengoba singaze sibaphupho uGabriel singaze sibaphupho uMoses kodwa njalo masinamaphupho sibonisa isithunywa zabantu bakithi esebahamba emhlabeni ngizothi asibuyele kwimvelaphi mhla sabuyela kwimvelaphi amathonga kithi ayosilwela umhlaba uyobuya ngoba sibanjwe isiqalekise sakhishwa ingonyama mhla ikhothami isilo ushaka yathi ngeke siwubuso yobuswa izinkonjane ngeke silungiseke ngesilungu siyolungisa ngesintu ukuze sibuyele emandleni njengabantu abamnyama. Owesifazane wasondini emahlabathini kwa-23 u-Alina Msengamango oneminyaka ngama-91 uthi impilo inzima kuyena kanye nabantwana nabazukulu bakhe njengoba behlala kwindlu engawa noma ngabe yinini. Ekhuluma-ke neziko lezindaba le-1KZN TV uMsimango unxuse noma ubani ongaba nosizo ukuba amakhele indlu ukuze akwazi ukuhlala endaweni ephephile. Impilo inzima kumndeni wakwaMsimango emahlathini ku-Ward 23 ngaphansi komasipala wasoLundi njengoba uhlala kulendle engawa noma yinini. Lo mndeni unamalungu ayisishiyagalombili okuhlanganisa nabantwana uyaphuqeleka ukuthi ungalali ebusuku uma izulu lina. Njengoba nibona nje indlu njengoba injena nje iyayinethela iyabukuzela nje kule ndawo malina ngififa amanzi lapha. Kuze kuse ngihleli ngisaba ukuthi ngizawuthi ngiyalala dilika indlu zilala ingane ngiyeke ngihlale mina nalaba phezulu adledleza lamathayila lana uyabona ngayilanga ukuthi azosuka. Ugogo Msimango neminyaka engama-91 uthi baziphilisa ngemali esibonelelo sikahulumeni kanti bese nxusa noma ubani ubabasiza bakhele indlu ukuze bakwazi ukuhlala endaweni ephephile. Siphilisa ngane yami ngempesheni nayo Nkosi yami ithathwa ilokho mhlawumbe masithola impushana mhlawumbe saqaba sithola amazambane awinhlahla. Hayi ngoba ngicela mfethu ukuthi bangengasizeni bangenzele ichovana ngoba phela lapha nje oqala kusiyona yami indawo nendlu lena isiphelile nje so ukuthi oba manje angazi ngizoshona angazi. Omunye wamalungu omphakathi othintekile ngesimo sakulomuzi unikezele ngezingubo kanye nokudla kulomndeni. Le ntokazi ibe isinxusa nabanye uba baphonse esivivaneni. Njengoba sibona isimo sakhona sikanjena sinabantu abahlala ngaphakathi kule yindlu bawu8. Isimo sakhona asihle neze bakhona bakwa2 bayahola abagogo hola imali empesheni umama uhola imali yogula nezingane bonke laba abantu ingane ingaphakathi azaze ziye esikoleni. Isimo esikanjena akakusona isimo esiright nengafani kuthiwa singahlala ngaphansi kwaso kulesi sikhathi samanje. Nami ngizamile ukusiza la bengasiza khona silethile ezinye izinto njengeimpahla kodwa futhi besifisa ukuthi kukhona abantu abathintekayo ngale situation esikuyona njengamanje ukuthi bengakwazi ukufaka isandla. Imizamo yokuthola umasipala wasoLundi ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni z1KZN TV kube kuthi abantu maphumulo oLundi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 40 rand 81 cents kuyidola laseMelika libe ngu19 rand 77 cents kupondo waseBrithani libe ngu16 rand 98 cents uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,814.79 cents ounce kuthi intengo kayolo ngahluziwe yona ube ngu$72.22 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Unozinto weqembu lezikamagebhuli Orlando Pirates uRichard Dofora ngasawuzwa ngendaba umdlalo kulempela sonto einkundla zaseSoweto
phakathi kweqembu lakhe lezimnyama neSwallows FC ngenxa yokulimala ethangeni. Lona uZinto ulimala ngenkathi emele iqembu lesizwe lakube eGhana ngenkathi lehlulwa kweBafana ngegoli elilodwa ngeqandeni okuholele ekutheni kashintshwe ngesiwombe sesibili salomdlalo. Yize noma kungakaziwa ukuthi ulimale kangakanani, kepha ke ukungabikho kwakhe kulomdlalo wangempela sonto ozokuba senkundleni Orlando eGoli kuzosho ukuphazamiseka kwekaMagebhula ezingakanqobi ngisho umdlalo owodwa leyo kwemithathu yokuvula isizini eGlad Africa Championship kubalwa nokwehlulwa kwayo zinyoni zaseDube kokuhlungela ukuya kowandulelo wamanqamo omqhudelwane iMTN 8. Ake sibheke isimo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa. Zangoma zezulu mazisikaze ngamashobe ekokoni ishaphansi ngonobhadula esingayilo kuthina kancane imbumba zithe empangeni izomboza njengamafa amazinga okushisa 11 kuya ku20 degrees eThekwini 11 kuya ku19 degrees eMgungundlovu ngazibomvu 7 kuya ku22 degrees uLundo nomahlikihliki u9 kuya ku20 degrees eXhobhe nomantente kohlokozi kokudla ucingo u5 kuya ku19 degrees siphethe ngefilide eNewcastle eMadadeni entshenteka naseMondlo u7 kuya ku17 degrees. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngumkhonto ophezulu komzimvubu amampondo ayisabu kuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla la kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo sobe sikhona Khumu.